Hi there, Sanibonani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. The Bala Family reality show. Sikhuluma Sis Pinky, Sis Omdala, Sis Omuhle. So, lana kuno episode 9 or episode 10. La esizokwenza ngawo examples yalezi zinto engizichazayo, indlela engibona ngayo, right? Khona othi uSis Pinky uright, akalibona iphutha lakhe. uSis Pinky ngimthanda ngale ndlela ukuthi angilibona iphutha lakhe. Okay, fine, le yezwakala. Ithi-ke mina ngikuchazele lento le mhlambe engiyibonayo nabanye bayayibona. uSis Pinky usisomdala, uyingane kwaBala, usisi wakhona, aphinde abe u-anti uyingane zobhuti bakhe. Mayebizwa uSis Jen, umbiza ngepurpose yokuthi abavulelane izifuba, hayi ukuthi uSis Jen uzolalela uSis Pinky kuphela. Ayihambi kanjalo makuzolungiswa inkinga noma kuzodlulwa kwelinye ipage. Naye inkinga la ekhona, uSis Pinky usis omdala, hayi umzali, sister in law, hayi mother in law. Waye ngifuna ukudlula kule ndaba. Umzali maye umzali obekhona empilweni zengane zakhe, uyakwazi ukubona abantwana bakhe ngokuhluka kwabo, ne-approach abanayo makuney'nkinga. Eyomzali angeke ifane ne-sibling endala. uSis Pinky ufike waba umzali, ekudluleni koba umzali sesimbona ewumama ezala futhi manje. Noma mhlampe-ke kuye mhlampe lokho engangakubona kahle thina sesikhuluma njengabantu ababuka ishow, because indlela afika ngayo kuSis Jen, ufika ezumama ezala ongekho happy ngezinto eziningi lezi ayibalayo. Kanti futhi lezi zinto azibalayo yizinto ekufanele ngabe uyi-addressa nobhuti wakhe, because ikhaya nekhaya ubaba wakhona uzosho ukuthi kule weekend siye ekhaya because ekhaya kunomcimbi othini nothini, siyahamba nabantwana nkosikazi because ekhaya kwenzeka ukuthi. Uma ubaba la ekhaya kubhuti Loyiso azi ukuthi kubo kunemicimbi ekanje, yena senze isinqumo sokuthi akayi kuleyo mcimbi, akazuvela nonkosikazi wakhe, makabuzwe uLoyiso ukuthi why ungabonakali kule mcimbi. Technology yenza izinto ezabalula. Uyakwazi manje ngisho ku-video call. Uma ubhuti wakho ungasakhulumi naye isikhathi eside, thatha le phone, fona, yenza i-video call, ubuze ukuthi hayibo kanti kwenzakalani bhuti, yini wanqaba kangaka, asisakuboni. Easy, akusiyo into ekuzothiwa kufike lo makoti ubhuti asisamazi. Kanti eyani ifone? Ngiyadlula-ke lapho. Naye-ke esifaka ehlazweni, yihlazo le, isifaka ehlazweni kwanathi singababukeli, kwanathi as South Africans, because mina ngiyibuke kanjalo ngithi uSis Jen utshela uSis Pinky ukuthi enye into engabanga yinhle ngengamphathanga kahle, washonelwa ubaba wakhe umzali, wangayithola i-support efanele kuma-in-laws. Angithi uSis Pinky simbeka kule position ukuthi umele abakwabala, and uSis Jen simbeka kule position ukuthi umakoti kunama-expectations athile. Yini uSis Pinky ehluleke ukuhlonipha lo mzuzu? Yini ehluleke ukurepresenta ifamily yakhe kuleya minute leliya? I-comment yakhe ithi angiyena umngani wakhe. Wow guys, sizohlebeka phela ngale komakhelwane, because angangamthanda uSis Jen, angangamzwisisi futhi angalisebenzisa ukuthi angangamthanda because ukubi lokho. Ake sithi akam-understand, noma engam-understand umakoti wakubo kule minute, ubezothi ayi siyaxolisa sisi, kwaba nezinto ezayiphithizela nomuntu wanganaka. Yazi-ke yini ubuxoki obenzakalayo? uSis Pinky akakwazanga ukufona uSis Jen, akakwazanga mhlawumbe ukusenda ama-message or sending lights, sending prayers for 2 weeks. Kodwa uyakwazi ukuhlala phansi yena complain ngokuthi obani
abawafunda ama-message emcimbi abezemcimbi. Kanjani manje? Angithi uyabona ukuthi sho sekunenkinga ye-communication. Kunenkinga futhi yokuthi nangalesikhathi sekufanele babe supportive because ngempela umakoti eshonelwe abantu basemzini bama kanye naye. Siyithini-ke le mayizofika ne-comment yokuthi ucabanga ukuthi ngumngani wakhe. Hayi waze wasifaka ehlazweni, waze wasihlebisa-ke komakhelwane because komakhelwane kuzobe kuthiwa phela eSouth Africa banje. Useyosibeka kulela bala lela esithi siyasuka kulo, nathi sifuna ukuba bahle ngale. Ngoba phela ama-influencers sizothi hayibo, kanti kunjani? Imbi le ya-comment, imbi. Sidluleke kule ye-comment. Umama ewumama, abantwana bakhe ubazi kangcono. Nale role yokuba umzali ekamama. Kodwa manje ngoba kube ne-mixed up kulama positions, uSis Pinky uthwele kakhulu. Lokhu kuthwela kwakhe kuhamba ne-anger phakathi. Le anger useyithumela endaweni e-wrong because indlela a-receive ngayo umakoti wakubo iyakhombisa ukuthi akuhambi kahle. Ngoba kwezinye izinto angeke silindele ukuthi-ke kufanele athini. Umama lo okufanele ngabe yonke lento le nalamacala athethwa nguye. Futhi ezoba nendlela emnandi yokuyibeka le ndaba. Manje ngoba iza noSis Pinky une-bombastic side ayinika uSis Jen and siyambona ngoba siyayibuka usho siyasho hayibo. Waze wamjaja umakoti wakubo. Nomakoti-ke uyibambe ekuqaleni ukuthi la kuzomela ukuthi ngidlale lento ethi stay in your lane. Usehleli-ke kwilane yakhe sebeyajika-ke futhi manje kunama-expectations. Bangafike bekhiphe umuntu bembeke ngaphandle, bengamsondeza eduze ngoba phela ukumsondeza eduze yila afunda khona izinto ukuthi la ekhaya ujeqe wakhona uxova kanje. Azi ukuthi la ekhaya ngey'khathi ey'thini kwenziwani, kuyagwaywa, kwenziwani. No, akayitholanga leyo nto ngoba phela ngisona sesihambisana kanye nabo. Uma sengayitholanga makuvela ithuba. Mase kuvela ithuba lokuthi bakhulume nayo sebesuka le emuva ukuthi nokuthini akakwenzi. Manje sesithi kodwa ubhuti Loyiso-ke manje sekufanele ukuthi le ibuzwe yena ukuthi uyaqonda yini ukuthi kuney'nkulunywa. Uyahletshwa kahle ukuthi umakoti akaveli makufanele ukuthi avele ey'ntweni ey'thini. Ubhuti Loyiso yena u-innocent. Owenza izinto ziphambane zibhede umakoti. Umakoti ohliphizayo manje. Umakoti ohlukanisa nama-siblings ithi hayibo kanjani? And kuyakhula-ke guys enye into. Uyabona nje leyo ukuthi ubhuti Loyiso ube khona from day one kulisa. ULisa mdala kunabantwana bakabhuti Loyiso. And vele as umalume ngalesa sikhathi engashadile uyakwazi ukunikeza usisi wakhe full support, financial support. Uma sekwisigaba sokuthi ubaba kunomuzi manje se-responsible for nabantu akungabakhe ababheke yena. Okuzothi kuphuka into la kuthiwe baba into etheni iphukile. Leyo nto ayifani. Manje angazi ukuthi why abanye sebezothi no kahle uSis Jen usenza i-comment nangey'ndaba zemali u-undermine ifamily le. uSis Pinky oreze lelo point ukuthi nasekuqaleni ubhuti wethu ubesisiza kanje kodwa manje akusafani. Ngeke kuze kufane. Ubhuti masihleli naye ekhaya akufani noma esemzini wakhe nomakoti wakhe. And mina kube kuya ngami nje sikhuluma iqiniso ubhuti akabe kumakoti wakhe phambili because yilo muntu asekhethe u-forever naye. Akuphelile futhi ukuthi ubhuti wethu singama-siblings siyamthanda nasekhaya futhi angabi stranger ekhaya. Kodwa manje asingalahleki sesikhuluma amaphutha manje sithi umakoti ofe wajika izinto. Ifoni yenzele khona lokho ukuthi uyafona ngefoni, uyayenza i-video call, uyayisend message.
Futhi mawukuthi ngempela uyazi ukuthi ubhuti wakho ukuphi, use-Cape Town, useGoli, ungenza ney'ndlela zokuthi uhambe uye khona. Ngeke bekuxoshe usufikile, ngeke bekuxoshe. Usho ukuthi hayi cha ngikhathazekile sekuphele iy'nyanga ngithi angifike, ngeke beze bekuxoshe. Hhayi phela shuthi kuyoba umakoti othakathayo-ke loyo, sekuxosha usufikile uzobona ubhuti wakho, hhayi. Manje nenye-ke futhi le yokuthi uSis Pinky yena ubheka uSis Jen emehlweni, amtshele ukuthi akekho comfortable nasendlini yakhe. USis Jen owuma walezi ngane, uSis Pinky afuna ukuthi zifike for sleep over. USis Jen phela uma eseyedwa imicabango yakhe ithi kahle kahle akangithandi ubhuti kaLoyiso. La bantwana laba kuvukeke iy'tori-ke zama-allergy. Ebantu ningangishayi. Uyabona ukuthi lezi y'tori ezingasile iqiniso ukuthi lezi ngane lezi zikhala zize zithule ngoba seyibona ubhuti lezi zisuswa yile behavior. Angeke phela umakoti kabhuti wakhe ambuke kabi. Nathi sibona abhoreke ngisho ekhuluma. Nayi-ke futhi enye asilungise English mina nginixoxele. I-English i-language i-rude yona. So manje makuzofika ozokhuluma i-English uzozwakala rude. Ngake ngayichaza lento. Yazi ukuthi i-English ayikwazi ukuhloniphisa amagama. Futhi i-English inalento yokukhohlisa abantu. Uthola ukuthi umuntu uzodelelwa obemthathe kancane. Mase kulindeleke ukuthi yena aka-understand. Uma-ke sebehamba phezulu kwakhe bazothini, she's so mature. Ayikho leyo maturity leyo, amanga leyo maturity leyo. Because iqiniso thini into ekuphatha kabi isho ukuthi lokhu akungiphathi kahle. Kodwa ukhulume kahle nawe usho ukuthi into eyi-1 2 no 3 ayingiphathi kahle. Manje English izothi hayibo she's so humble. Awukukho lobo humble lowo, awukho amanga i-English-ke. Sengisho ukuthi lo ozolala uSis Jen mase lobe eba nomuzwa ukuthi urude ngoba ukhuluma English. Yikho nje nami English ngiyayikhuluma ngoba mangase ngikhuluma English ngizosweni unsubscribe. Mangase ngikhuluma English ngizoyiyeka le channel lithi iyadelela le ntombazane i-English injalo. Yikho nje English eyalapha emsebenzini e-ofisini nakuma-interviews. Uyishiye phansi-ke mase ufika kini kusungena endlini yakho ngoba kahle kahle amawulobu ukhuluma i-English nje usuke ukhuluma into eqondile. Manje into eqondile ayifuneki. Kufuneka uthi ukushuka khotha kancane ube nendlela yokukhuluma uhlonipheke. English-ke ayikuvumi-ke lokho. Yikho-ke abanye bathi uSis Jen ngisho into ayishoyo uyayi-undermine leya family. I-language. Manje-ke uma ingasuke ekhulume kuSis Jen as uJennifer odijaja sizongamuzwa-ke manje ngesamuzwa ukuthi uthini kube inkinga. Akayikhulume i-English silobu sithi urude kodwa silalela ukuthi kanti uthini. USis Jen wabona ukuthi nje hayibo bangibheka kanje nobhuti Loyiso wathi unkosikazi wami bambheka. Futhi-ke nayi-ke enye into phela uSis Mel noSis Jen bashade kumndeni owodwa. Yingakho kuzosheshe kucaca ukuthi lo uyathandwa, lo abamqondi kahle. Lo ubizwa ngosisi, lo kuthiwa la mfazi lo makoti. Uyayibona le nto? Isheshe naye-ke phela ngoba bebeshade kuyifamily eyodwa. Manje-ke lo okuthiwa la mfazi bavele be-excel-ke obhuti babathanda into ongayazi. Omunye uthola ukuthi akakwazi ngisho ukupheka ulobo nje landela umkhwenyana wakhe. Umkhwenyana wakhe uthanda khona lokho. Sesiyoshayisana ngamakhanda akhe la ekhaya sithi lo makoti ngisho ukugqoka kakhe akagqoki kahle. Inkinga-ke ubhuti la sizomthanda khona. Uyayibona leyo ndaba injalo-ke. Mase kuba nemali-ke ngaphezulu. Yabo uma ubhuti wake waba nemali eningi, hayi mancane amathuba ukuthi umakoti uzothandwa. Angazi nami ukuthi yenziwa yini leyo nto. Uma ubhuti wakhe waba right, waba nemali eningi, umakoti wakhe akathandeki. Yinto nje eyenzakalayo kithi esinayo nama ngazo bavele into vele enjalo nje natural. Mayine imali eningi ngeke uzizwe indaba ezinhle zikamakoti.
usuthi uyalandela ukuthi kanti makade yini la yenzayo le ebhedayo wrong kakhulu. Hhayi-ke kube uthi ngumakoti mhlampe-ke one-routine ongakazi. Uvala le video lana kodwa nizwile into ebengiyibeka. Le mixed up yama roles, usisi omdala eba umama aphinde abe u-mother-in-law imthwese izinto eziningi. Lokhu kuthwala kakhe sekuhamba ne-stress ne-anger, ngoba ngeke ngikushiye ukuthi i-anger ikhona because isikhathi esiningi uma umntwana umzali engakaze ayidlale indima kahle yakhe iyayenza leyanto umntwana abe ne-anger ne-approach kwizinto ezithini. Kube khona futhi ne-side lokuthi nezinye izinto uyolobe emblame, ingaba ubaba ingaba umama, iyenzeka leyo nto leyo. Nento-ke ngithi njengoba ishow ifikile kanje izosifundisa kulezo zinto lezo, because manje le eyenza usisi omdala engapholi kahle umama ezala, and akufanele ukuthi abe umama ezala, ngoba manje okumele ngabe unekhona laphaya nosis Jen umama okumele esho ukuthi hayi makoti ngendlela emnandi, ngoba phela umama yena eyakhe role ukukhombisa uthando. Uma ukube huye mhlambe o-addressa le ndaba ubezosho kamnandi ukuthi hayi makoti ongane yami izinto ezithini zihamba kanje. Manje kuhlangene ama-personalities afanayo, lo u-strong nalo u-strong, and manje le energy ayitholayo nayo uyibuyisele emuva. Thina-ke sesizoba ngokuthi ayi usisi wethu omdala bayafana. Ubone ukuthi bahluleke nokulalelana ukuthi nayi yenye inkinga, futhi nokuthi uyak-understand ukuthi une-strong personality usis Jen, nakho futhi lokho kuyinkinga, ngoba manje leyo kuveza kwakhe ukuthi une-strong personality ebeka i-character yakhe akusiyo indawo yakhe. Loyiso owathi shwi eGhana wafike wayibonela unkosikazi wamthatha. Mangabe kwakukhona usisi ababembona esontweni bazi ukuthi ufundile uzoba right, akakubonanga lokhu ubhuti wakhe, kuyobasiza futhi ukuthi bamukele, ngoba manje ekugcineni sizohletshwa thina ngale kamakhelwane kuthiwa umakoti simphethe kabi. Hayi guys, akhe kuphuthunyiswe uBen 10 ozoziphatha kahle, athi ukwehlisa i-stress. Phuthunyiswe uBen 10 ozoziphatha kahle, ngoba ngizwele ngathi uBen 10 yey baba yini, ngoba nizoxabana nami namhlanje vele-ke hayi angizizwa nami kahle, kodwa ningizwile. Ngibonga ithuba, nongangizwanga-ke uyongibamba next time sengenza ivideo e-serious iziyophela. Ngiyabonga kakhulu i-support guys, ngiyabonga angiqedi. Nizwile ukuthi i-English yini ngayikhuluma, English ikwenza ube rude, and nange ngikwazi ukuthi abantu bebe nomqondo ukuthi ngi-rude ngingekho rude. Amani study English nabanikazi bayo. Thank you so much for your love and support. I love you and appreciate you. Bye bye.